Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kumna ku-platform yakhona lo mbukiso. Igama lami ngiyeGustufuza Dlangamandla Zulu. Le show le sibiza ngokuthi i-Love Back. So ngibhaleliwe ke ubhuti la uthi yena usafisa ukubuyelana no-person akade ethandana naye because usamthanda. Kodwa ke asike simuze ukuthi ingabe usiphatheleni. Sawubona? Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Ngi-right nami ubhuti wabayisibongo? Owagini. Gina? Yes. Alright. Ababa abagini? uMagadlela obukhosini. Oh, okay. Umsulu? Yes. Alright, ngiyaqala uqonda nesibongo esikanjalo. So ubuya kuphi ngokuhlala? Mina ngihlala eWaterloo kodwa abazali bami abamaphumulo. Oh, wena ukhulele eWaterloo? Yes. Beyinjani nje impilo sakhula? Hayi, right nje. Kanjani? Ngichazele nje kabanzi ukhule kanjani? Abazali bakho bebekuphethe kanjani and ukhuluma umntwana onjani? Abazali bami bebe right ukuthi nje beqinisa isandla kakhulu kumina. Befuna ukuthi beshaya futhi kakhulu. Okay. Uzalwa wedwa? No, sibathathu ekhaya. Kodwa wena umdala? No, but nendawo mina khona umdala. Oh, okay. And niyathandana ninganza kweni? Yeah. Alright. So, ngicela ungichazele kabanzi ke ngomuntu ofisa ukubuyelana naye. Buthi nihlangane kuphi? Sahlangana khona la eThekwini workshop, kumculo nje wamaskandi. Okay, uthanda umculo wesintu? Yes. So, mawumbona khona naye uzobuka umculo kaMaskandi? Yeah. Kuphi nendawo ne-workshop? Lapha kujaya kuba khona amashow nje. Ekugudlamini noma emastepisweni? Emastepisweni. Oh, okay. So, uthe mina ukhulumisana naye, uye wathatha isikhathi esingakanani ukuthi akwamukele empilweni yakhe? Yo. Ukuthi ningene kubudlelwane? Baba nzima khona kodwa hayi. Uyazi nawe insizwa umZulu. Okay. Etabini. And then wakuqoma emva isikhathi singakanani? Angisakhumbuli kahle kodwa zaphela nje insuku. Okay. So beniphethene kanjani ke? Hayi bekumnandi nje sithandana. Kodwa wafika lapho ukuthi abazali bami bengenelele khona. Kuphela lapho ubudlelwane bami naye. Benzana abazali? Abazali bami bebengamthandi neze. Bebethi mdala kunami. Oh, okay. Kodwa vele kahle kahle mdala kunawe? Cha siyalingana kodwa bona bebona ngathi mdala kunami. Oh, ubukeke engazi ukuthi mdala. Yeah. So wena bikuphatha kanjani lo nto le? Bengangiphathi kahle ngoba besithandana naye lo muntu silingana futhi. Kodwa abazali bami bengakuzwa lokho. Bambona kanjani abazali? Wawuthi uyoshaya intro noma mhlambe babamba nje indlela thizeni? Babamba ngefoni yami, fona mangishiya etafuleni. Okay. Bamthola ke ngaye, bathola inamba yakhe. Bamfonela. Bamfonela. Kanti kahle kahle shuthi babona izithombe noma bambiza ukuthi eze ekhaya? Bambiza. Nawe ukhona lapho? Yeah. So yini nje abahlambe bayikhuluma bathi bambizelana? Ngazi angisakhumbuli kahle ngoba bethi mdala kunami nayo konke bengamfuni nje. Naye wagcina sebona ukuthi ayikho into wagcina sehambile. So senesikhathi singana nihlukene? Mhlambe sekuyinyangana nje ezimbala. Ngoba ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe ngakho ngibhalela ukuthi ngimbuyise. So ungakasibhaleli ke thina uke wathola indlela mhlambe ukuthi umlandelele umfonele noma mhlambe umshele ama text? Hayi ngizamile kodwa ngihlulekile. Uyakuziba? Yeah. Yo, awuthi mhlambe awuvucabanga ukuthi mhlambe kungabe usenomunye umuntu? Ngiyacabanga kodwa kumele ngizame ukuthi ngimbuyise ngimthanda lo muntu osifazane. Uyimisele ngaye? Ngimisele kakhulu ngaye. Alright, so mawuthi into yoniwa abazali and uzamela ukumlandelela awumtholi. So mawubhekile njengoba uzokhuluma naye njengamanje because ukhona. Mawubhekile uzokwazi ukuthola uthando back? Hayi ngalithola. Ungalithola ne? Yeah. But abazali bakho abashintshile nje kusayibo. Hayi khona into engilitholile nje ngathola umqasho. Sohlala naye emqashweni. Okay. Uzovela move in. Uyamthanda bo. Alright, so ngimfonelile. Ngamthola ukhona right now and angazi noma sizokhona ukuwina noma cha kodwa ke ngivumele nje ukuthi ngimlande. Ngicela. Sikhulumisana nabuyiso nobuso. Usandelene. Alright, siphinde sinamukele babukeli lapha emakhaya kwi-show esibiza ngokuthi i-Love Back. Nango usisi esiceliwe ubhuti ukuthi asimcele abuye nganeno khona ezokhona ukuthi akhulumisane naye ubuso nobuso. So ngabe uyena sisi noma shaya eceleni? Yeah. Yajabula umbona?
Ngijabula kakhulu. Alright, sabona mama sakwamukela. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Siyaphila nathi. Nangubhuti ongibhalelile uthe kuningafisa ukuthi akhulumisane nawe ngakho. So ngabe uyamazi? Yebo ngiyamazi. Yejabula umbona? Ngiyajabula kancane kodwa. Kancane. Uqonda ukuthini mawuthi uyajabula kancane? Kuningi nje. Ungikwatelile? Yeah. Ngicela ungiqale nje ekuqaleni la nahlangana khona ungitshela ukuthi nahlangana kuphi, nini kanjani. Hayi indlela esahlangana ngayo. Ngangitshela ukuthi kuzokuba namhlanje ngisakuleyo njabulo. Sahlangana eThekwini eworkshop. Oh, okay. Sasiyobuka nje umculo kaMaskandi kwasho ukuthi nawe uyawuthanda nami ngiyawuthanda. Webhini. Wathi ngikhathi nababukeli ubani iqhawe lakho. Ubani iqhawe lakho? Kwezomculo kaMaskandi ugatsheni. Okay. So nathi nezosithengela ibhodlela. Kwenzakalani ngebhodlela? Liphi ibhodlela? Liyatheka ibhodlela. Shonke simongenamali vele ngeke uzibone. Okay. So nahlangana ke eworkshop nenazwana kwabamnandi kwaba kuhle. Uthini kuwena meze uqalisa ukukhuluma nawe? Hayi phela ke uyayazi nawe into yomzulu ukuthi injani. Okay. Ivele ihlalo dabeni kodwa ke Ayithemelezi. Kodwa nami ngavela ngathi hayi wathi nje ngingamnikezi leyo nto ukuthi ngilula. Ngazami kuba wadryisa. Kodwa phela ngagcina ke sengimthandile. Okay, so nathandana ke kwaqhubeka udlelwane benu bavuthwa. Kubudlelwane benu ke iziphi izinto ezinhle ozikhumbulayo enenzelene zona nina nobabili? Sesami kuningi kakhulu. Yabo nje ayikho into besingayishare. Okay. Kona besiqedile nje esikoleni but ayekho umuntu edesebenza noqhubekile wayofunda ekoleni yebo. So nje into edesenza so ukushare uthando, injabulo, lokho okuncane nakho bekushare nami ngikushare nayo. Ama feelings ethu besiwa exchange. Ukuthi uzizwa kanjani ngami nami ngizizwa kanjani ngaye. Ayikho nje into engathi bengiphethe kahle. Mhlambe likhona itoho abelibambile noma umsebenzi obuwenza ukuthi mhlambe akufakele i-allowance njalo ngenyanga. Cha ngifuna amanga nje bengasebenzi mina ngisanayo. Ngoba ndiyona le mali yade ngiphawu nencanyana njengoba ade ngisho sibesizana ngawo 350 kaMaphosa. Oh, okay. So bu right ngalokho. Benginankinga complain. Yebo nane level besikuyo benginankinga nalokho. Okay, mhlawumbe ngabe usekwambamba ekujolela noma bosazi ukuthi khona wena kuphela. Ngaye ngabona nje okusantombazanyana kodwa ngabona ukuthi ngeke izingikhipheke. Saqhubeka ke nami ngabona ukuthi hayi cha uthanda mina phela. Oh, okay. So emndenini wakhe ngabe ukhona umuntu ojwayelene naye noma mhlambe ngabe ukhona umuntu oseke wakhulumisana naye la ezalwa khona ubuthi? Ngingasho ukuthi ukhona nje khona udadewabo. Udadewabo ashiyana kakhulu ngeminyaka. Uyena umuntu ubengijwayelene naye but khathi sijwayelene ubengazi udadewabo ukuthi mina ngisemathandweni nomfowabo. Okay. Uma nje wathola ukuthi siyathandana naye waqala wangishintshela. Yini manje yenza ukuthi akushintshele? Ubengathanda ukuthi ube nomfowenu unofowabo. Bengathandi ukubona bebenale mqondo lokuthi mina ngimdala kunaye. Imaki kanti umdala kunaye? Cha angikho mdala kunaye siyalingana nje. Oh. And yena futhi ungishiya ngeinyanga. Kuyibona ukuthi unobuso bomntwana. Okay. Imaki nize nifike ekuthanini nje niyahlukana. Seniqhathwa yini manje? Yini iyahamba wabona ukuthi no le mina ngimeli noma yena akayimeli. So niqhathwe yini ebesenza ukuthi nihlukane? Siqhathwa umndeni wakhe. Umndeni la azalwa khona? Yes. Bekwenzakalani ngomndeni wakhe? Bebengithuka, bengisho ngamagama. Nginga-understand ukuthi ngibenzeni. Ngoba alukho ngisho nokutheni bekade ngilenza kubo ngoba phela uyazi na ukuthi mangabe ungaganile asikho isidingo sokuthi uzushow off. Yes. Bengihlonipha nje njengentombi nami. Oh. Yena ke uwabe ngimtshela ukuthi umndeni wakhe awumfuni. Kodwa ke na ke abonaza ukuthi mina mhlambe imina engizonda uma wakhe. Useke wayishaya intro ekhaya la ezela khona? Cha ubengakaza yenza. Unazana kanjani phona umndeni wakhe?
bebengibona mangabe enginisile ngithi unegumbi elingaphandle. Oh, okay. So bebekubona egcekeni and bathola ithuba lokukhulumisana nawe uma uvakashile. Yebo bebelithola lona kodwa mina bengingakaze ngibe kunakulo mqondo lo ukuthi abangifuni ngoba besigcina ngosawubona kanjalo. Kuphelele lapho. Yebo kwathi ngenye iday ngihlalele nje ekhaya ngizobonana naye uLwa. Ngibona ama message ku WhatsApp as if ngibizwa uLwa. Ngaphambi kokuthi uma wakhe angifonile. So bona babezama indlela ku WhatsApp ukuthi bangibize. ULwa engazi mina ngicabanga ukuthi ngichatha naye. Kanti uchatha nomunye ulunga lomndeni wakhe. Yo. And kuma text nansendelana nishintshana kukhona conversation. Indlela abhala yabo angazi uchaza kanjani lento. But ukumbone umuntu wakho uyamazi ukuthi ubhala kanjani i-text. Indlela loyo ayekhuluma ngawe wayekhuluma nawe wangabonini ukuthi akusiyena uLwa ubhalile la. Ngangibona into eyidala ukuthi ngangibona oyihlezi sisandwa sami. Okay. Umkami. Uyabo but lo wayebhala ngangibona ukuthi engathi unentukuthelo. Yes. Kangize kangize ngimbuze ngithi hayibo useza nje kodwa indaba wangibize ngathi khona into engekho right. U-right yini? Okay. So base badecide ukuthi bavile bangifonele ngoba nami ngibaxinga ukuthi u-right yini of which bona ngeke bekwazi ukuphendula. So bakubizile ukuthi ufike ekhaya lakhe. Yebo bangibizile. Okay, wafika ekhaya lakhe. Nawufika yini exoxwayo? Nje yini ingqikithi ethi sikubizele lokho? Ikuphi wawubizelwe kona kahle kahle? Phela uma wakhe khathe ngibizile mina ngitshela ukuthi mhlambe ungenze ukuthi uLwa usebachazile ingamba. Okay. Ngoba bona alukho nje nami elangikhombisa ngiqhamuka ukuthi hayi khona into embi ezokwenzeka. Kodwa nje ngathi ngihlala phansi bangibiza ngogogo ngaxaya ukuthi kwenzakalani. Ngaze ngabachazela ukuthi ngabavezela ngisho umazisi wami uPasi lami. Yes. Ngibakhombisa ukuthi siyalingana. Kwathiwa amalungu omphakathi azothini ngathi ubona yithini umndeni wakhe abanye abantu bazobuka kanjani. Asifunde leyo nto leyo sicela uhlukane naye naye vele uhlezi ethi akakufuni sebeshe ngazi ukuthi kwayena akangifuni. So ekuhlanganeni namalungu omndeni wakhe uye wamtshela ukuthi bathini ekhaya lakho? Ngaqale ngathula ngo first day khathi yenzekile into. So hayi ngabona ukuthi ayicha nami isihamba yangisinda lento. Okay sabonana ngosuku olulandelayo ngaphambi ukuthi nginyamalala. Ngabona nje ukuthi hayi kuthi angimtshele noma ngingamtsheli kodwa futhi kuyafana ngikaza angiunderstand. Futhi ngikaza believe ngoba yena wazi ukuthi ifoni yakhe iyavalwa. Okusho singaleyo day washo ifoni yakhe ivuliwe. So ke ngasidecide ukuthi ke ngivele nginyamalale ngihambe. Wavele wamduka wamblock everywhere noma? Ngimblocka Facebook because Facebook uyinakho ukuthi hayi kusho Stephen ama ngenjalo inkinga zedatha nginalo. Okay. Kodwa ke nje angifuni uqamba ngisekuphela isikhathi eside singakhuluma. Usamthanda? Why are you smiling? Okay, ishwa ukuthi ngibuze phambi kwakhe ngiyaxolisa. Pretend as if akekho. Usamthanda na? Hayi khona kusakhona ukukhona ngoba phela imanga ngithola manje ukuthi yena akazange azangithethe futhi akenza ngalo. Kwakuyilo kwamalunga omndeni wakhe hayi yena. Yebo. So lesi sikhathi usasinyamalele. Mhlambe ngabe ukhona yini omunye uperson obusumbona mhlambe obusuzewa finyelela ekuthenini uyamthanda ungangishayi nangu la pretend as if akezwa lutho. Ngabe khona umunye umuntu obusithandana naye kulesi sikhathi osinyamalele? Yebo khona. Okay. And uyamthanda ukudlula yena? Ngiyamthanda kakhulu okudlula uLwa. Alright. Okay, njengoba ula uyena osibhalelile ukuthi ucela ukuthi sicele uze la khona ezokhona ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso. So izathu ezinye zezizathu zokuthi ufike la ngoba nakho ufuna ukukhulumisana nawe. Ukuthi ke ufuna ukuthini sewuzokuzwa ngayo because uzokhuluma nawe njengamanje. Ngicela nje umuphe isikhathi umlaleli usikahle kahle ubizelwe ufuna ukuthini kuwena.
ungakhuluma naye. Hayi ngibona. Ngiyaphila njani? Happy. Ngoba sengishilo ukuthi ngifuna ukubelana nawe. Ngazi ngichaza kanjani kodwa uthando ngaphakathi kimi. Lona lungibusayo njengamanje ukuthi ngishwele into ufuna ukutshela ukuthi ngikuthanda. Hayi. Noma bekuthiwa ngiyakukholwa lokho kushoyo. Kodwa nje mina ngacela kakhulu. Wena wahluleke ukungidefend emndeni wakho. Ngiyazi ukuthi kwakunzima ngalesa ikhathi kodwa manje selikhona into engitholile. Khona uqashe engihlala kuona. Ungazi ungijoyina wena. Ngimenze njani ke lo muntu esengithandana naye? Ayozama bandla ukuthi ukhulume nawe mina. Ngikuthanda nomfundo. Nomfundo futhi ukulahlekelwa uwena. Kunzima nje ngempela ukuthi ngi-accept yonke lento eshoyo. Noma ngabe kuthiwa nami ngisakuthanda. Kodwa warabatha umndeni wakho. Noma singahlala emqashweni sisazokhula sibe nabantwana. Okuzodinga ngelinye ilanga sidinga umndeni wakho. So understand abantu basekhaya. Yini into abazoyi-understand? Understand ukuthi ngifuna ukucela. Kuzomela ukuthi lo aqhube nempilo yakho njengoba nami sengenzile. Ngeke ngikwazi ukuthi kwenzeka lokho mfundo. Ngeke ngikwazi nakuthanda. Hayi. Mina ngeke ngizengikwazi. Ngiyaxolisa. Ngikubuza kodwa usamthanda nawe yakhumbula ukuthi utheni mina. Yebo sisami ngishilo ukuthi ngisamthanda. Kodwa ngibuka ukuthi enqubekeni phambili ngizokwenza njani. Lo osuthandana naye manje uhluke ngani nophezulu wakho lo ufisa ukubuyelana naye njengamanje? Uyangihlonipha. Nomndeni wakhe awunankinga nami. Ngingasho nje ukuthi as much as umuntu wakho ekuthanda, kubalekile ukuthi nomndeni wakhe at least ukubonise leyo khe leyo ukuze nawe nje uthi ngitshele something. Most yemshado ephumelelayo ila khona umndeni wakubo kaMlisa ongamfuni umakoti. Yabo lo ongafunwa uyena oshadayo and uyena ohlala engunaphakade. Lo othandwayo isikhathi esiningi ujwayele ungashadi. So angisho ukuthi nawe kuzoba njalo kuwena cha. Angikho lapho but ngizama ukukuvezela ukuthi isikhathi esiningi ukujwayele ukwenzela kanjani. So la ujola khona njengamanje uyachaza ukuthi umndeni wakhe uyakuthanda nanana okay shukran sharp but uye wakuveza nanokuthi usamthanda. Mhlambe ayikho enye indlela ongasuwenze ngayo uzama ukubuyisa izinto ezinhle eseke nadlula kuzona kunina nobabili nolwa. Ziningi kakhulu njengoba ngikuchazele ekuqaleni. So ubona ngazuthi ngeke usakwazi ukuphinda ukumnikeza uthando futhi. Empeleni ngingakwazi. Okay. Inkinga ushawa ukuthi usukweni irelationship. Yebo. Ngaphandle nami ukuthi useshintshile ngempela usangakwazi ukungimela manje umndeni wakhe mawuzama ukuma endleleni yakhe. Kuba ukuthi yena ukhona esidini lakho. Ungakwazi ukwenza lokho actually. Awukwazi ukwenza. You promise. Ngoba ngempela kumele akwenze ngoba ngisho sinami nginomuntu isinqumo esikhulu kakhulu. So wena ungakhona ukuhlukana naloyo usuthandana naye, ukubuyelana naye only if angakhona ukuvila endinini wakhe. Okay, ngathi awukaka decide kahle. Ngingahlukana naye. Ungahlukana naye ngoba usamthanda ne? Yeah. Uzimisela ngokuthi umvikele emndenini wakho. Ngithembisa nje unjalo. Shothi kahle uthando salwini. Ucula usakulingana. Bafethu. So, mangabe kuukuthi uyakuthembisa ukuthi angakhona ukuvikela emndenini wakhe, ungahlukana nophesino obusunayo, ubuyelana naye. Yebo ngahlukana. Okusho ukuthi siyalwini uthando. Siyalwini. Okay. Babukela lapha emakhaya. Mina angiyazi lento. Kubukeke ngazothi siyawina ke namhlanje. Ngishilo ngathi bekukuthi siluzile izolo. Akusho ukuthi namhlanje ngiyesiza sikhona ukuwina. Siwinileke. Naye proof. Sisho kamnandi sithi uthando lungumanqoba. Asilwanga igada zange lize lisebenze kakhulu namhlanje okusho ukuthi uthando lusasekhona. Sizobabhukhela ke ipicnic baphume bobabili njengabantu abathandanayo. Bayokwazi ukuthi abakhulumisane kahle ngothando lwabo bobabili. Kodwa ke ukubalekile kakhulu
ukuthi siwinile sebebuyelene bayathandana and upromisile uSisi ukuthi uzohlukana noPerson abesezinikele kuye ngenxa yokuthi nangu uPerson usebuyelene naye and uyasho ukuthi uzomvikela emndenini wakhe la ezalwa khona. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare. Nawe mekuthi usafisa ukubelana noPerson wakhe ikhona i-email address lapho escreenini. Ungasithinta thina sizoxhumisana naye uphinde uthole uthando lwakhe. Ngiyithanda kakhulu. Bye. Ngifisa ukunichazela kabanzi ngokuthi iBlack Life TV is in partnership with uEasyBet. So ikhona ke ilink lapho kwi-description mekuthi umuntu othanda ukubheja mhlambe ubuka ibhola noma mhlambe amahashi noma yini lezi zinto enithanda ukubheja ngazo nje ningakhona ukubheja nisebenzisa i-promo code ethi black50. Ngiyathemba ukuthi ngiyakhumbula uBlack wethu uthi uno Q akusiyona uCK but uno Q, so usebenzisa uthi black 50 i-promo code mufuna ukubheja. So immediately uregister ku EasyBet mawusebenzisa i-promo code ethi black50 uyakhona ukuthi uthole i-voucher ka50 rand mahala mase bekunikeza nama spins ay25. So ibani ni register, ngiyithanda kakhulu. It's the Black Life TV.